ubuphelele media. Baba mfundisi wenkosi, baba mfundisi Mvubu, wena uzoba wedding officiating commissioner. Ngicela baba niza nokubingelela umndeni wekhaya wakasibiya neyihlobo, ngibingelele bonke abakamkhize neyihlobo, abangani, sizwe sonke, ukhosi esikubo, abagcotshwa bakhona ngokuhlukana kwabo bonke. Ngithi angibongele lithuba engiliphiwayo lifushane, ngizoba mfushane kakhulu. Ngicela abantu bangiphe indlebe nje kuphela kuzokhona bengeke babaphazamise lapha engibafundelayo. Ngicela bangifunde izwi lenkosi ngokuloba kaMpostoli Paul ebhalela ibandla labaseKorinte bokuqala 13 sifunde kusukela ku verse 1. 1 Corinthians chapter 13 from verse 1. Noma ngikhuluma ngezilimi zabantu ezingelo singenalo uthando, ngithusi elincecethayo nensimbi encecethayo. Noma nginokuprofetha ngiqonda imfihlakalo yonke nokwazi konke, ngokuba ngisusa intaba ngingenalo uthando angiyinto yalutho. Noma nginikela konke enginako ngabela abampofu ukudla, noma nginikela umzimba wami ushiswe ngingenalo uthando ngingisize. Verse 4 engilifundela kakhulu nina abashadayo namhlanje, uthando liyabekezela, uthando libunene, uthando alinamona, uthando aluyidumisi, uthando aluyikhukhumisi, alwenzi ungafanele, alithokozi ngongalungile, kepha lithokoza ngesiminya. Amen. Elamazwi engibusisa ngawo lo mshado wenu namhlanje eningena kuwo. Ungena emshadweni kuthatha isikhathi nesinqumo esinzima. Engifisela kona uma ningena ku legend yenu entsha enithathayo, uNkulunkulu aniphe isibindi, uNkulunkulu aniphe uthando olungapheli. Othandweni kuyenzeka noma emzini makoti noma umkhwenyana kuyenzeka ningaboni ngehlelo lodwa, kodwa ningaxabani njenge-stranger, njengabantu abangazani. Kuyaba khona ungaboni ngehlelo lodwa. Ungaboni ngehlelo lodwa akusho ukwehlukana. Noma ngathiwa ngamawele nalala esiswini esisodwa, kuyahamba kambe kubonakale ningi enza ngokwehlukana izinto, ngoba imiqondo yenu lawo nalo uphiwa umqondo wakhe ufanishina ngendlela yawo. Ungaboni ngehlelo lodwa kuyinto enhle. Abantu abaningi bathi kuhle kodwa kuyinto enhle, ngoba kuzokhona uzokwakheka kahle into. Kufuneka kuthiwa umuntu obuhle uhamba
ngabubili. Ngakho omunye uzobona ngeindlela nomunye abone ngeindlela kodwa kufanele nihlangane phakathi nendawo. Kuna into esibiza ngeEnglish it's a compromise. So njengoba ningena emshadweni efindeni lomshado kufanele nikufunde compromise wehlele ngezansi. Wamukele omunye umcabango wakhe. Na omunye amukele umcabango wakhe. Ukuhlangana kwemiqondo emibili kukhipha into enhle. Ngakho ke kuzohamba ningaboni ngehlelo kodwa akusho ukuxabana. Kusho ukuthi imiqondo yenu isebenza kahle futhi isho ukuthi lento nizowakha kahle umuzi. Ngoba fanele nibone kakhulu ngeside elilodwa nize niyongena eweni, zinongena eweni engekho time izomunye ukuthi yiwa leli ngoba imiqondo yenu ayicabangi ukuhlukana. Kodwa manje nicabanga ukuhlukana khona uzobotha ngathi yiwa leli. Ake singayi ngapha ngcono masamba ngapha. Lokho akusho impi kodwa kusho ubudlelwano obuhle. Akuhloniphi umakoti kuphela. Nomkhwenyana naye uyamhlonipha umkakhe. Akubekezeli umakoti kuphela. Nomkhwenyana uyabekezela. Ngikusho ke ngesipiliyoni sokuthi abantu besifazane baphiwa nje ukukhuluma umkhwenyana bakhuluma nje. Bakhuluma. So mayekhuluma nje khuluma uthi peace is golden. So manje ngihlisa umoya khuluma nje. Nikeze ithuba. So ningaxabanisi lokho. Abantu besilisa amakhwenyana banesikhathi bayithulele, sayithulele. Manje uzona umvuzo ebusuku. Awuvusi xaxa. Hayi uxoxa kusasa. So mthetho into yabo le. Bathanda ukukhuluma kakhulu. So ezinye izinto lezi eziba khona emshadweni. Abanye badinga nayo kona ukuthi akhulume umkhwenyana. Isifundise sihleke sebandla lakithi. LamaNazaretha angcwele sithi umuntu wesifazana akashawa. Ungambeki isandla ngoba namhlanje lo mntwana uthelwe ngenyongo noma uzothelwa ngezinyongo akazisuka ekhaya kodwa uma umuntu ethelwa ngenyongo usebekwa izalukwazi zomndeni ukuthi zimbhasobhe. Uma ngabe usumshaya awusashayi yena kodwa usukushaya izalukwazi zekhaya. Ngakho indoda eshaya umuntu wesifazane ayibi nazo inhlanhla iba namabhadi. So ke umphathise kahle okwegolide. Inkosikazi yondliwa uyakwazi lokho. Into esiyaziyo ngayonke indlela inkosikazi ayilambi iyondliwa nje. Ngayonke indlela ungayicabanga ayibonga Nkosi. Uzomondla kasuthe nje inkosikazi angalambi. Akanasikhathi ke sokuthi uphakwa nini kuphakwa njalo nje. Makoti asikhathi ukuthi ukhathele lapha ekhaya kuyasetshenzwa nje kuyaphakwa kuyasilungiswa. Hlale nje uphakile makoti mefe ebusuku uphake nofanga owine uphake ayibonga Nkosi. Ambuza into eziningi. Yonke isikhathi njengoba ngisho zonke isikhathi uhlale nje kuhle ekhaya kumnandi ekhaya. Lokho kwakho ukuthi kube khona ukuthula. Nesebashaki. Angifuni ukuthi umshado wezalukwazi namakhehle. Ola fanele ngelanga elinye nje iphalish la ekhaya nihambe ne somewhere. Nodla out. Nikhiphane. Ni enjoy impilo. Nidle impilo engadli nina kube yini nidle impilo. Amen. Emshadweni kuba njalo. Nikezana uthando, ninike isikhathi sothando. Nalamazwi amafushane ngengande kakhulu incwadi engiyifundileyo egcineni uthando liyabekezela lubunene yathenjekwa othandweni afuneka umakoti oqomaza aquleke muphi inkosikazi onjalo akukhumbula ukuthi leli ilanga khona isikhathi la khona sombeka khona emhlabathini akufanele umhlabathi mase simile singabefundisi bakho makoti sesithi uthulini uthi umhlabathi never ngeke lo Nkosi simbathi inyama yakhe ngoba benza ungcola kithi. Yimbi indoda iqhubeka iziquleke. Ngene singaselazi negama layo ngaselazi nekhaya. Umuhle umuntu osiphethe kahle, umyeni osiphethe kahle. Amen. Into eningi exabanisa abantu emshadweni imali. Imali yabaxabanisa abantu. Mkhwenyana
bahlale beyifuna nje imali into yabo. Bahlale beyicela nje imali kubaba. Noma kuthiwa yisekho bahlale beyicelile nje. Manje indlela engcono uqeda wonke lo msindo ukuthi nje mawuholile unemali yonke inikeze umama ibonga Nkosi. Ngeke uzobe khona umsindo. So ngeke uzobe khona umsindo. Uzovela lapho ngoba manje siphelile isebenzele mayiqeda. Ngisho ukuthi ngamanye amazwi ama finances ningawafihlelana. Wazini nebudget senihlela nenza yonke into njengomndeni. Nawo makoti mawunemali unikeze baba. Ungabe khona imali efihliwe engaziwe ekhaya. Ngakho ke ukufihlelana ikona kwakhe inkingi. Kodwa yonke into mayihleli phezu kwetafula wonke umuntu uyabona sasebenzise kwaphela khona. Ngalamazwi ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu umuhle simthandazayo uShempo ingcwele awenze lo mshadweni ube sibusiso kunina singabe isikhona isikhathi lapho khona umakoti awukhala khona nje manzi iphilo. Lapho khona umkhwenyana ezothi kodwa ngazi ngangilingwe yini. Ayifuneki leyo nto, kufanele kube khona isikhathi esinjalo esingafika phezulu impilo zenu. Kodwa ke makwenzeka angisho kuba njalo, kodwa makwenzeka ufike ikhathi enjalo sikhona njengabefundisi sigcotshiwe nisondele eduze kwethu sichushise ni isiluleko ukuthi niye phambili. Ngokuthokozela ukuthi njengamanje ngenza imishado ama anniversaries ka 20 years, ngenza ka 10 years, ngenza ka 30 years singwashadisile. Ngojabula ke ngelanga amaningi mema nithi mfundisi ayisasayiphinda le ndaba enkulu. Kongijabulisa lokho, ngiphinde ngibuye ngizonishadisa. Ngizocela nisukume nime sibuke laba uzocela nibhekane nibukane kahle. Isikhathi senzothi nibukane kahle. Singena I do. Singena lezi ifungo ezithi I do. Senzo zona bese senze hand over. Incwadi kube certificate semshado. Ngiyabonga kakhulu DJ wami mnandi ngoma idlalayo. Wena Sanele Sibiya uyamthabatha uNozipho Mkhize ngoba abe ngumkakho uhlangana ngomshado kube nihlalisane kahle ihlaleni komshado oyingcwele. Uyakumthanda umlondoloze noma egula noma ephilile bangumkakho ubambeleke nababili nisaphila. Uyamthanda uyagcina konke lokhu na ake sizwe impendulo kaMkhwenyana. Azimuphe likhulu ihlobo bakithi uMkhwenyana. Wena Nozipho Mkhize uyamthabatha lo mlisa ufanele Sibiya ngoba abe indoda yakho hlalisene nabo komshado ngoba njoba nishada namhlanje uyahlala naye uyakumthanda umlondoloze umondle umthokoze ngomthetho engcwele kaNkulunkulu izinhlukanisa ukufana. Uyakuthembisa konke longeqiniso na ake sizwe impendulo kamakoti. Ngiqinisela konke ngokuthembisa. Azimuphe likhulu ihlombe kumakoti. Siyathokoza ngicela kuba sikhuleke. uNkulunkulu onamandla wonke Nkosi engcwele baba wabazi labantwana bengabi khona ezweni nasemhlabeni. Nkosi enamandla siyabanxusela siyabacelela Nkosi siphosise sivela kuwe Shempo ingcwele babusise wena engenini kulendima yomshado umshado wabo ukhanye beniyibusiso. Sicela ngomsa wakho Nkosi balale bavile ovuye bebathathu ngelakhe igama lakho msaziphathe. Amen. Sizongena kusayinini incwadi yomshado iregister yethu.
with the powers vested on me by Department of Home Affairs, regards Marriage Act 1961, Act number 25, Regulation 5B1, given authority njengodokotela uLucky Sikelela Mvubu of the Nazareth Baptist Church to issue a marriage certificate dated the 28th of the 6th, 2026 and announce officially ukuthi uNozipho Mkhize kuthiwa namhlanje sengonozipho Sibiya nasi certificate sakhe. Asibophe likhulu isombo. Namkelani certificate senu somshado na certificate sabo somshado. Thank you so much, DJ. You may kiss that right in your bone. Ubuphelele media.